Yebo baba, izolo umuntu udakwe walahla isikhwama esinemithi neshoba. Azi umuntu uzabhula ngani namhlanje? Utshwala ngeke ngiyabuyeka mina. Qala ngiyabuyeka neziphandla zikhishiwe zikhishiwe le ngaleni kumina ezintathu. Hayi. Esigodlweni kulale kungavaliwe zangena izinja zadla amathambo lawa amanye engibhula ngawo. Zadla nezikhova lapha lezi. Iyabona nje madoda. Umuntu utshwala akabuyeke ngoba buyamehlula. Angazi ngizagula ngani uNkulunkulu wami namhlanje uma kufika abantu. Uzangisho ukuthi angibhuli namhlanje. Sazi ukuthi isikhwama esinemithi ngisilahlephi. Neshoba. Sibeka madoda. Sibekeni. Hayi bafo asibiyeke ngicabanga ukubiyeka nje mina straight. Zangena izinja lapha esigodlweni zachitha nemithi. Bengilokhu ngithi ngizavala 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 sibuza ngithi ngizavala sahamba. Ngabona ukuthi kunjani esigodlweni. Amabhayi angene phezu kweminye imithi amanye amanzi. Zichithile lezi zinja lezi angazi bezigibela zifuna into ziketafula kwaphahlaka amabhodlela. Uzibulala lezi zinja namhlanje.